lishumayela ivangeli bantu balithelela, abafundisi bashumayele emabandleni, bashumayele emabhasini, bashumayele eqadini ivangeli balithelela abantu. Ingane mayithe kuyobe sengasekho ukuphenduka ekhaya esizweni, yayiwa bazalwane esihlalweni sokadluleka, yayiwa ezulwini le, yayiwa kuwanonwani, yayiwa ezulwini, yayiwa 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 ekhaya le. Ingane mayiteba yayiwa ezulwini, shumayelani ivangeli bazalwane, ngaphelelwa ngamandla noma ngabe bangalidelela badle besele. Yayiwe ekhaya yohlala ifilimu, yohlala i-TV, umuntu nomuntu yobheka imisebenzi yakhe. Uma usebenzele bumnyameni kuyovela ubumnyama, uma usebenzele ekukhanyeni kuyovela ukukhanya. Ingane mayithekwa yayiwa ezulwini, ebazalwane ngasho, ebazalwane ngasho, kuyobekwa ezulwini, kuyofundwa amaphepha, kuyophekwa incwadi, kuyophekwa amagama ezulu.